Nginibingelele kanizakwethi kuzo zonke iy'ndawo la kuhamba kufinyelele khona lo mbukiso. Uma kuwukuthi uyaqala nje ukuba nathi ungakhohlwa ukucindezela i-subscribe button kanye ne-bell notification. Namhlanje sisaqhubeka nalo udaba lukaBobo umfana wepiki. Njengoba sazi ukuthi uye wahamba waya eKagiso lapho kade ethi uyokholektha khona imali komunye wabaqashe kwizitendi zakhe. Uma efika khona wafica futhi wakamtholela umlisi njengoba kubikwa ukuthi kwasekuyisikhathi eside eyifuna imali, kepha engamfici, afice uma wengane kanye nengane. Ubese esithatha isinqumo sokuthi athathe ingane or athi uzothatha ingane ukuze ubaba wengane kube uyena olandela yena. Kepha kuma wengane wathi umemezile-ke, wabiza umphakathi. Umphakathi, hhayi, wafika wazitika, wazitika, wamlimaza ngamkhanda ngamatshe. Njengoba sibonile ey'nkundleni zokuxhumana iy'thombe zakhe kuyizona nje ezijikelezayo. Kepha isitatimende sesikhishwa amaphoyisa manje esithi njengoba esibhedlela usegadwe amaphoyisa, njengoba ungathi uvulelwa amacala amabili awokuzama ukubulala umphakathi. Njengoba ngesikhathi kusho ukuthi ezama ukuzivikela uye wadubula phezulu, noma wadubula wabhekisa ngakumphakathi kade uza kuyena uzomshaya. So ubese-ke wavulelwa amacala elokuthumba kanye nelokuzama ukubulala umphakathi. Okusho ukuthi kungenzeka ukuthi uma ilulama nje esibhedlela angase athathwe ayovalelwa ey'khindini njengoba esebekwe wona la macala. Loko kuqinisekiswe ukapteni okhulumela amaphoyisa khona eGauteng ukuthi uqashiwe, shuthi uzothi uma ephuma khona ase eyongena phakathi ejele. Esimeni esikanje thina nje kunzima ukukhuluma nokuphawula okuningi, but siyafisa ukuthi angathi uNjomane angalulama kulesi simo abhekene naso, ngoba into ekanje ngicabanga iyisehlo nje esingehlela noma ubani, noma kungenzeka noma ukuliphi ilungu lomndeni. But sicela nje ukuthi insizwa yakamhlongo ilulame nomndeni uqine kulesi simo obhekene naso. Asike sive uvo lwakho ku-comment section ukuthi wena uthini.